eNgwelezane. Inkosi usenze sihle Dlamini yesizwe saka-Fodo-Ka-Nombewu seningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal ikhuza ke ihlava sokulwa kwabafundi ezikoleni nesigcina ke sikapakele kwimpi yegodi. Inkosi uDlamini kusho lokhu ngesikhathi yenza umcimbi wokubonga othisha nesigungu esilawula isikole ngemphumela emihle kamatikuletsheni etholwe isikole samabanga aphezulu icekeza njengendlela ukubakhuthaza ukuba baqhubeke nomsebenzi omuhle wokukhiqiza ke imphumela emihle minyaka yonke. Inkosi yakwaDlamini yesizwe sakwa-Fodo ngaphansi kwesifunda ugu ibonga othisha isigungu esilawula isikole nabafundi besikole samabanga aphezulu icekeza eseHarding ogwini seningizimu nesifundazwe ngokukhiqiza imphumela emihle kamatikuletsheni. Kanti inkosi ithi lokhu bakwenza minyaka yonke ukuzama ukubakhuthaza ngokuthi baqhubeke nomsebenzi wabo omuhle. So kuloko sithe asize kubona ngoba uzokhumbula ukuthi futhi bathole ama-marks amahle kakhulu kunyaka lo ofile. So ingakho ke namhlanje sila so sibaphathela izipho ke kuloko esicabangayo ukuthi zizobajabulisa kakhulu ngoba sibaphathela izitifiketi ezo3 nesitifiketi sika thishanhloko kunesitifiketi sestafu lesi sinye isitifiketi is just a message esho ukuthi sijabula kangakanani futhi siyabonga. Siyafisa ukuthi izingane lezi ezikhona ziqhuqhuzeleke kakhulu. Ngiyacabanga ukuthi kuba khona kwethu namhlanje lezi izingane ezisemaklasini namhlanje zizoqhuqhuzeleka kakhulu ukuthi ngoba nazo zizofisa ukuthi nazo ngethemu yazo iyenzeke lento. Ubese gxeka izenzo zodlame ezikoleni wathi lesi sihlava kumele sinqandwe ngoba ukulwa kwabafundi esikoleni kugcina sekukapakele kwimpi yezigodi. Kuyenzeka ukuthi izingane zixabane eklasini gcine sekuphumela ngaphandle gcine sengenela nezinye izingane ezisuka kwamanye amakhosi. Ngakho leyo nto ingozi kakhulu ngoba once kwakhona ekhipha isikhali elimaze enye inhlophe ngebhadi ishone sekusuka impi njalo kusuka impi yayigodi ukuthi nina nabulala ubani so nathi sifuna ukurevenge. So leyo nto leyo sezeza la esikoleni sazobakhuza ikenzeka lonto la kulesikole seza sazobakhuza ayimpela abasilalela ngoba njengoba ngisho ukuthi igodi ziningi abanye basuka kwamanye amakhosi so kulula ukuthi kusuka impi. So izinto lezi sizigade kakhulu akusikhona ukuthi masuke silapha enkantolo isikole sisibhekile. Uthisha nhloko wakulesi sikole uthi ujabule kakhulu njengoba bebezobongwa ngomsebenzi wabo omuhle. Sithokoze kakhulu dadewethu ukuthi sibone inkosi yesizwe izoncama umsebenzi wethu wokuzikhandla kothisha ukwenza ukuthi ugrade 12 lo wethu ube ugrade 12 ophumelela. Ipercentage esalithola ngonyaka odlulile sathola 87%. Imfihlo yethu ke yokwenza kahle ilele ekuthenini sithola isupport enkulu kwi-Department of Education. Kuma-subject advisors athunyelwa i-department ukubambisana phakathi kwesikole kanye nomphakathi. Ezindabeni ze1KZN TV kube kuZamando Sicele ngiseHarding. Ngokocwaningo lenhlangano eGun Free South Africa balinganisela kuma-30 abantu abadutshulwa ababulawa ngosuku kulelizwe. Le nhlangano isinxusa uhulumeni wakuleli ukuba enze okuthile malungana nokuqoqwa kwebhamu engekho emthethweni ukulisana nokubulawa kwabantu. Kamuva nje isifundazwe KwaZulu-Natal kubonakala inqwaba yegameko